Beautiful, beautiful morning view. Ney'ngane zenu hayi ukuthi nihlele ney'ntombi nokuphitha isikhathi nengane yakho i-weekend yonke mina wesikhumbuzo siyabonga ngawuyeka 100,000 hayi ngeke ngiwuyeke kodwa makungezukwenziwa lutho kimi ngawuthatha makungezukwenziwa lutho sanibona bafowethu la entibane lodge bafowethu la entibane lodge uwe ngo3 zosebenza hamba nendoda la hamba nendoda la umfana wami omdala umbahla phakela abantwana umuntu ongibakalahla ngoba usengale ingane ekhaya umkhulu wakhe ukhanda liyaxega njengelentethe Fazwa komthetho nje obuhleli kanjena nje uyabona nje uhleli namadoda ukhokho wakhe wayenje ngaye ngqo ukhokho wakhe umbungela wayenje ngaye ngqo bathi libomvu ibhunu libomvu ikhalathi khathide nje obungitshana namhlanje igoli uzolithathaphi wayebomvu kanjena umkhulu wakhe bafuze yena abafana mina ngayifuzela kwamalume mina kozwide uyangibona nje ngihlubukele nje ngihlubukile nje into engenamsebenzi lena niphile weingane zakwethu niphile ngiyabuya hayi qhubeka mkhaya wami sure niphile weingane zakwethu niphile kuphela nje ningabe nandaba nezinto eziningi zimbili izinto la emhlabeni 2 izinto ongeke ukwazi ukuyishintsha into umuntu aphiwe yona namagama wakhipha emlonyeni into umuntu aphiwe yona ayekuyishintsha ayekuyenze lutho so vuka ekseni namhlanje umsombuluko vuka uyophikelela uyinsizwa usiyande mondlo manje waye ubhala igama okungelona lakho lapha ku Facebook pho ngoba phela bhala igama lakho ke liphelele uyisende phakela ufuna udumo ngomaskandi hayi ube nenhlanhla mfana wami ube nenhlanhla la uhamba khona nje ube nenhlanhla ngisho wela umgwaqo izimoto zikugeje
ube nenhlanhla ngoba ke wasendele lokukhuluma ngala ulazi linomsebenzi ongakanani ucabanga ukuthi nje into yokuthi uvele udlale ngayo uthuke ngayo abantu ulibhenkile lize lakhukhumala labangaka awulenzi lutho eThekwini ngayidrivela kahle inhliziyo yami inhle ngiright umoya wami uright ngihamba nengane yami engayicela kuNkulunkulu ngathi ngicela izalo ngeusuku mina engazalwa ngalo uNkulunkulu wangiphendula umoya wami muhle ngendlela esimanga ngiyanithanda bafowethu nonke la Facebook ngiyabonga kakhulu ngokwelekelela bafowethu ngamasente ngisazowenza live wokunibonga ngisazowenza live wokunibonga ngiyabonga kakhulu ngenikwenzile umndeni wakwamgenge uyabonga uyanconcoza laba bebethuka cha ngiyanixolela bafowethu ngicela yedlule nje ngoba ayizukusilekelela leyana ayizukusilekelela ayedlula angixolisi futhi nginincengi futhi anginincengile kodwa ngithi ayedlule ngoba ngiyayibona ayinamsebenzi njengamanje siqala ukulungiselela uDisemba kufanele sifocuse insizwe zobe zenza izinto eziningi angixolisi nje umama lapha umama Nkosi yami wale emgofolweni awumake wabantwana lamshengu hayi angibaxoleli ngokuthi beqhubeke benza izinto ongafanele bezenze ngibaxolela nje ukuthi akuphele ukukhuluma mina ngibuye ngitholakala ensimini phela indaba ukukhuluma njalo buye ngikhathaza yemajaba hayi kodwa bafana bami hayi nazi sizala ngapha akenyola ndinkomo yemajaba hayi bafana bami yekani hayi wenzani bonkosi Sawbona Ngaya yaphila siyaphila mkhaya wami kunjani yaphila mfowethu oh mkhaya wami cha uphazamisa lutho mkhaya wami mawungena manje esitofeleni uzongena manje ushaye leyo mali ozoyishaya esemandleni akho bese ngoJanuary masihlukanisa wena imali izobuyela kuwena bese uphinde uyibuyisele esitofeleni uqhubeke phezukwayo kuye ngokuthi ke kuzoya ngokuthi ubushaya malini uma kuukuthi wena ushaya mhlambe ufuna ukulungisa into ethile ngoJanuary uzoyikalela wena ke ngale inyanga ezimbili uthi ushaya bani kodwa izitokofela isukela ku150 zize ziyofika ekugcineni kwemali uma udlala izitokofela ungashayi imali ezokwenza usala uneyinkinga uma kuukuthi kufanele ushaya u500 shaya u500 rand uma ngabe mhla imali unayo ushaya u2000 rand mhla imali ingekho ushaya u150 kodwa ungayeki ukuthi njalo ngenyanga kube khona imali oyibekayo kungalenzi lelo phutha lokuthi kungabibikho imali oyibekayo ngenyanga kungamane kuthi ubeke u50 rand ngoba sizama ukukhanda isimo umqondo esithi kufanele imali ibekwe so ke noma ngabe ubeke u50 rand u50 rand loyo oyothi ngoJanuary kube khona into oyikhavayo noma ngabe incane kangakanani but uzobususa emalini ubuvela uyibekile mkhaya wami ngiyabonga mkhaya ngicela siwa-update ama messages asikhuluma kona ngoba itokofela siyayisusa kwelinye ibhenki siyisa kwelinye ibhenki so ngenxa yokuthi sifuna wonke umuntu oseyitokofeleni abe neaccess elinye ibhenki esisebenza nalo liselikwazi ukuthi wonke umuntu osesitokofeleni uyakwazi ukubona esitokofeleni ukuthi kunamalini uyakwazi ukuyibonela yena ukuthi yena unamalini uyakwazi ukubona yonke imovement eyenzeka esitokofeleni kodwa izitokofela zonke ama accounts awalawulwa umuntu oyedwa lawulwa abantu abathathu so ayikho indlela ukuthi imali yakhe ingaphazamiseka
No, ngifuna ukubona ukuthi ngigcine ngikuthumelele yipi i-account ngoba khona i-account ade ngiyithumelela abantu siyayimisa silungiselela ukuthi masiqala ngoJanuary itokofela zonke seyizoba kwi-account e1 zonke kuzohluka ama reference kuphela. Yebo mkhaya. Yeah. Ungibingelele nje la WhatsApp ngiyangena nje mkhaya la lokho olundi la emakhosini entibane lodge ngizosebenza uma ubhalile nje ku WhatsApp mhlawumbe ngizokuphendula kahle ntambama mangiqeda ukusebenza. Ngiyabonga wena Nkosi. Asiphile mfowethu ayisonto ngapha. Sure. Hayi wengane zakwethu siyabonga bafowethu siyabonga. Sicela ukuthi nikhululeke benginibingelela nje cha bengisho ukuthi hayi sesishayene bafowethu asambe siyogeza. Sesishayene sambe siyogeza. Inkinga manje mina ngiyehluleka ukukhuluma nabantu abavele ngamakhanda kuphela. Mina nike ningibone ngiphelele mina. Manje inkinga la uphikisana nabantu abavele ngamakhanda. Idakiwe futhi nonke nina abafana ningezwe. Nidakiwe ekuseni nje nidakiwe kumanje vele nidakiwe nilale nidakiwe kwa abanye abakavuki nje lo live bowubona ngo11 ngoba bayimnqolo abafuni ukuyosebenza igodoyile akufuni ngisho ukuyofuna umsebenzi lezi zinto ayifesi obhuti bazo bayithatha bezohlala nazo emadolobheni zilibala ukufonela emakhaya zithi ubhuti la ulibele amantombazana umuntu ukulandela umsebenzi wena uzolibala ukutshela abantu ukuthi ulibele amantombazana akakuthenga ukudla awufuni ukuvuka uyofesa vukani niyofesa man yikho la kuthi mangumsindo kanje nama free mode la ningasiboni ukuthi sithini hambani niyofesa anifuni ukufesa hambani niyofesa umuntu mayikulandile kwakuletha emsebenzini ekuletha ekusondeza edolobheni ukuthi uzofuna umsebenzi vuka uyomaketha hlukana nokuzogada umuntu okulethe edolobheni kubuthakathi ukuthi umuntu akususe emakhaya akulethe edolobheni wena ufikele ukuzogada yena ukuthi ujola nobani wenzani kuphi ngasikhathi sini anifuni ukupheka anifuni ukuwasha amabhodi mangabe niwashiswa amabhodi uthi hayi wangilanda emakhaya wangilandela ukuzowasha amabhodi engana wenzi lutho kwamanje washa amabhodi upheka umuntu abuye emsebenzini afice kunokudla endlini hayi lento ukuthi nisuse emakhaya sithi siyonizamela umsebenzi niyafika nikhuluma kabi ngathi hey nina vukani niyofesa man yo shit ngicela ni download le video ninike bonke labo sikhotheni esibalande emakhaya siyobabeka emadolobheni sithi abahambe beyofuna amatoho subasondezela ukuthi behambe beyofuna amatoho afika libale ukuthi ngibhizi neyifebe uhlangana naphi neyifebe zami ngoba wena uzofuna umsebenzi nawe masusebenza uzoba nezakhe ifebe swayini yini indaba lisithi yanisiza nibe nilibala kwedelela la vukani niyofesa man umuntu ubhizi ulela ufaka isandla emasendeni uphuphu uyandiza la isandla sisemasendeni undiziswa lesandla sisemasendeni vuka uyofesa yo shit yes sis nakho lokho komfana lokho kwakwamtshali uyakubona lokho komfana kwakwamtshali ukuthi nginesidina inkinga kulibele indlwabu akufuni ukuyofesa lomgodoyi lo akungiswa nokuthi ngithini njengoba ukuthi nginesidina nje awukwazi ukuthi unesidina bhuti akushiwo kanjalo awukwazi kumuntu ukuthi uyabheda bhuti awukwazi kumuntu ukuthi uyabheda baba awukwazi kumuntu ukuthi uyabheda mnewethu awukwazi kumuntu ukuthi uyabheda bhuti omdala ubovela uthi uyabheda mgodoyi ngoba leli gama lika bhuti nobhuti omdala nobaba nobani amagama kufanele ngabe niyawahlonipha iphukuphuku anikwazi nokukhuluma vukani niyofesa man vukuzelula umfana wami uyofesa nibhizi nigadene nabantu lapha abanisizayo abanilethe emsebenzini nibakhuluma kabi no free mode lemnqolo le lona ngeke azabe umnqolo